khona nje ukuthi financially ngenzile iphutha, but the other thing engiyenzile angikho responsible ekutheni ngikwazi ukunakekela ingane ngibe ubaba kuyona ngibe nesikhathi sayo, you know, because nami ngimncane myself, ngimncane, so akufuzile ukuthi uma umncane uthole ingane. And out of that I've learned ukuthi mangabe lengane futhi uma wayo ungasamthathi uyinikeza problem ingane yakho expose to many challenges ukuthi igcine vulnerable, yabona, because akubona bonke abantu besifazana abazamukela ingane. So lucky for me ukuthi umndeni wami ayamukela, kodwa lokho kungifundisile. Elinye iphutha eliphi ke ngimncane, I was 19, ngangina 19 years ngithola ingane yami, you see. So lapho ngisebenza ngizokondlelwa yes ngizokondlelwa ingane izokhuliswa kanjani, and lokho ngikhoza iburden umthwalo kubazali bami, yabo, ngishift responsibility yami ngiyibuyisela kubona. Enye into engiyifundile ukuthi ingane zethu njengoba zifunda nje esikoleni, sometimes asibi involved ey'ntweni zazo zesikole. Ayikho right leyo nto ukuthi singabi involved ey'ntweni zazo zesikole. Sithatha for granted ukuthi hayi omama kanjani, kanti we should be there all the time. So lawo maphutha lawo abonakala ngathi mancane kanti makhulu. And njoba ngikhuluma nawe njena, bengikhuluma nomunye umama ethi unfortunately le ikole ingane sifunda kuzona kwenziwa ama-breakfast for Father's Day. So imagine mangabe ubaba ongekho empilweni yengane, zonke ingane zizohlala nobaba lapha, wena kodwa awukho wena. Zonke ingane obaba bakhona bayi-representile, but when we are not there and ukhona uyaphila, yabona. So ilezo zinto. But ke guess mhlambe enye into ke engicabanga ukuthi fanele singalinge siyenze, akudingile ukuthi size sikhokhe imali ingane through maintenance, you know, fanele kube thina ukunakekela ingane. So ilokho ke ngingakusho. Phela mina kuyaziwa kaMseleko, uma umfana nje ukhulelisa intombazane uzoyithatha, akuyaziwa. Uma ikhulelisile, anginayo mina ingane ezokhulela ngaphandle ubaba wayekhona. Uma umfana wami ukhulelisa ingane, uzoyithatha leyo ngane, uzoyithatha uthanda noma ungathanda. Ngizokulwela lokho, mina ngizoyilwela leyo ngane, ngilwe nawe.